Igama nguBhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi uBhaka udakwe yini ingwele ebhuqa imizi abafokazana ngotholi lotho likabetshisi ithuluza ngahambi nalo ngimfice ensimini uxama uxakile kuzoshuba kusangenzeka noma yini ngisolwandle la ngikhona hayi ningiqolele ungena late njengoba ngisolwandle nje la ngizosebenza and mangisebenza ke mina angithatha amashansi angithathi nje amashansi inhlobo ngoba ngiyazi ukuthi into abayifunayo abantu bafuna abantu impilo abantu bafuna iqiniso and njengoba thina sabantu baka spiritually sabantu aba gifted sabantu aba spiritually uplifted so kumele silide by examples kumele singakhulumi into econfuse abantu singakhulumi into ebuyisela abantu emuva kepha sikhulume into ebafaka endleleni abantu sikhulume into ebakhaya abantu sikhulume into ehamba nesikhathi futhi kubantu namhlanje ngeke ngize ngande ngamagama kakhulu ngoba ngizokhuluma ngetopic nje esimple ngizokhuluma ngetopic emakuthiwa kulahlwa isilwane itopic esimple inqwaba yabantu balahlisiwe izilwane abanye batsheliwe ukuthi bahamba nezilwane abanye banezilwane abanye babelethe izilwane abanye bagibela izilwane iningi nje kodwa intshifi enesilwane phakathi eshiwe abantu neshiwe abantu abathenjiwe angixolise kakhulu ngongena late angena lenhlobo balethu ukuthi ngisolwandle njengoba ngisolwandle ke nje muningi umsebenzi obuwenziwa ngoba njengamanje idamu liredi le idamu emidilovo liredi so njalo liredi nje ngiyasebenza ulwandle ngiyasebenza khona le ngizonikhombisa futhi idamu lapha nemidilovo so uma ngingena endabeni yokukhuluma ngesilwane ngicela bazi abantu ukuthi isilwane makuthiwa isilwane into ehlakaniphe kakhulu isilwane izilwane zihlakaniphe ziyabadlula abantu ngoba izilwane zikwazi nokufika kumuntu zibuyisela idlozi lakhe eceleni mase kusala sona fana notsotsi afika akhipha udriver esteringini semoto bese ethatha imoto bese ayidrive utsotsi imoto engayikhiphelanga ngisho isent nezilwane zikanjalo zithi zingakuzalanga zingakukhulisanga zivele ifike nje zikhipha idlozi lakho mase kulawula zona ibisiyahamba ke inqola iyoshayisa imoto mayisi driver utsotsi uyifica ishaya idudla yabo uyifica ishaya idudla ungamboni umuntu eshaya idudla nje okwazi ukuthi lo muntu uhamba nomoya otsotsi ngoba otsotsi nje umfica umtsotsi ephendula ngesidudla umfica utsotsi esebenza umuntu umfica utsotsi nje once imoto ihamba utsotsi nje uzoyibona iphenduka ishaya idudla so njengoba sihlakanipheka ngaka ke isilwane sengishilo siyakwazi umntshontsha umuntu wedlozi kungene sona mase siyamlawula masimlawula simfaka ekweletini mase sikulawula isilwane sikufaka ezitheni mase sikulawula isilwane siqhatha nabantu mase sikulawula isilwane siqhatha nabaphathi mase sikulawula isilwane nijikelana niumndeni mase silawula isilwane ujikelwa zingane zakho ujikelwe indoda ujikelwe unkosikazi kube ngathi anazani ingoba vele anazani ngoba lento esingene komunye wenu akuseyona lento owawuthandane nayo nisashelana nisaqomana isilwane sesihijacke umzimba sekulawula sona ke manje ingakho nje umuntu uma umbona ukuthi ngathi akasekho normal ngoba mase ngena isilwane ziningi into ezinothisayo kumuntu eziba ushintsho azasho omunye athi ayingeke usoshintshile manje kusuke sengene isilwane sekuyisona esesilawula sikhishwa kanjani ke isilwane King Bhaka uma ngabe ekhisha isilwane ngoba sihlakaniphe kakhulu kumele uhlakaniphe nawe kumele umuntu okusizayo ahlakaniphe ngizwileke inyanga ikhuluma nje naye bandla ibhedela nje bandla ikhehla abantu bandla Nkosi yami Shem libhedela lithi akufanele kulahlwe izinkukhu bengabe umelaphi akufanele kufuneka izinkukhu zigqitshwe akufanele kulahlwe izinkukhu epophomeni angalahlwe izinkukhu edamini angalahlwe izinkukhu emfuleni leyo nyanga iyahlanya ayizazi nokuthi ikhuluma ngani uma ngabe ukhipha isilwane baba lapho kusuke kushawana ngengqondo indaba yokuthi ithini leyo nkukhu izonuka noma izonganuki into ngeke uzicabange nje leyo baba ngoba la kusuke kushawana ngengqondo mawukhipha isilwane
esikuwena kuyenzeka isilwane sibe kuwena esihlukumeza wena. Kuyenzeka isilwane esihlukumeza wena singabi kuwena, sivele kuzoshawa wena ndoda, kodwa isilwane mase singena kulo muntu othandana naye, sicashe kulo muntu othandana naye, kodwa sizoshaya abantu, sizoshaya indoda. Kodwa asingenile endodeni isilwane, singenephi? Sihleli kulo muntu othandana naye. Kuyenzeka isilwane sizoshaya umama benobaba bese senzana isilwane mase sihlala enganeni. Kunengane ezoniqhatha niyodonsana ngamakhala, nidonsane ngentshebe, niqhathwa ingane. Kuyenzeka isilwane masihleli kumama thu uyasebenza, umama akustresse, akuthethise, akuhafe, akunike ingcindezi. Kuyenzeka isilwane masihleli kubaba, ngoba lethe ehleli kubaba iyadwa, ubaba kuyenzeka uthola ukuthi lapho ke isilwane sihleli kubaba, ubaba uyohlukumeza umama, uyomshaya, uyokwenza yonke into. Ubona ngani ukuthi kulomuzi isilwane sihleli kubani? Ugada ngesikhathi sengxabano noma sokungaboni ngasolinye. Isilwane sisebenzisa le ntuba ngesikhathi nixabana mase sifeza inhloso. Mangabe nixabana anisekho normally, abantu abaxabanayo buze noma ubani basuke bengasekho normally, basuke sebengenwe umoya wesilwane thizeni. Ingakho mabekhuluma, umsebenzi wesilwane esikumama ukushonisa ubaba phansi, umsebenzi wesilwane esikubaba ukushonisa umama phansi. Ingakho bezokhuluma amagama aqalekisanayo, ethi omunye awindoda walutho, ethi omunye kwalomsebenzi onawe engathi ungaphela, athi omunye wena uyilutho ngaphandle kwami, athi omunye wena wabulala ubani, athi omunye wena vela ungifuni noma ungibone, vela ufuna ngibona. Bakhuluma amazwi oqalekisana ngoba kusuke kungasalwi bona, kusuke sekuvela ukuthi kahle kahle kulokho khona into elwayo. Alright, usikhipha kanjani ke isilwane? Uma ngabe isilwane esikushayayo sicashe entombini yakho, ungageza uzuyeke mfowethu, ungageza uzuyeke. Yindaba lento ilahlayo naye, yini kumele uyenze wena mawufuna ukuphumelela? Ngoba lo muntu othandana naye lokhu nathandana niyalwa achieve lutho, kusho ukuthi isilwane sicashe kuyena. Ingakho noma nixabana niyathukana, niyadegradeana. So mawufuna ukukhipha isilwane, mawufuna ukukhipha lesilwane ke manje okade sikuhlukumeza, yini kumele uyenze? Hlukana nalo muntu okudonsela phansi, ngoba naye akazenzi, wenziwa ilento esingene kuyena eyisilwane. Kodwa mawuzohamba wena uthi uyakolashwa, uthi uyabuya ekulashweni, uyangena ekhaya, kusuka umsindo, niyathathana, niyaxabana, ubuya nezinto kuthiwe sebenzisa, khona umuntu oyichithayo into zakho, uthi uyathandaza, khona umuntu okugwavumela endlini akafuni noma uthandaze, ulwa nawe, uthi ubika kwabadala, khona umuntu oquvile embedeni. Mana ngikutshele, isilwane esilwa nawe sicashe kulo muntu lo okulwisayo, bengabe uthi uzama indlela eyaphambili. Into ezokusiza, it's either mawufuna usizo uhamba nalo muntu ohlala naye, lo okuquvelayo, lo olwa nayo, it's either uhamba naye noma niyahlukana. Kubizwa ngokuhlukana kwezindlela. Uma ngabe abantu bethandana, inhloso akona ukwenzela ingane, inhloso ukwakha umuzi nokulungisa ikusasa lezingane ngokubambisana. Kodwa abazali uma ngabe sebedonselana phansi, zu2 indlela, it's either balungisa bobabili, bayalungisa ngoba into elwana, it's either balungisa bobabili noma kuhlukana izindlela. Ngoba mangabe kumele kuphume isilwane, kumele kube khona into yenzayo. Ukukhipha isilwane akukona ukuya kogeza bese uthi siphumile, ukuthi kube nesinqumo esizothathwa after esethe umuntu uyakusiza. Uma uwena wazi umsindo walendlini, uwena wazi abantu abakuzondayo, uwena wazi umuntu othi mawuthi uyalungisa akuhliphizise, uwena umama ufuna usole ebandleni lakhe, wena uthi ufuna ukwenza amasiko akho. Already into ecashe kumama isebenzisa lento ukuthi aniboni ngasolinye ukulwa nawe, into ecashe kubaba isebenzisa ukuthi ababoni ngasolinye ukulwa nomama. Uma ngabe kulungiswa kuyaye kuthiwe cha, ngenxa yokuthi ngisolwandle la, inetwork iyahlupha,
inetwork ihlupha la olwandle iphinde futhi ihluphe lapha underground isigodlweni sami endaweni enepower nje inetwork ivamisile ukuhlupha khona ngenxa yokuthi ngisolwandle iyahlupha inetwork. Ngiyanithembisa ukuthi ngizoqhubeka nalo live wami kusasa ngoba ngifuna ukunicacisela ngokuthi ke mawususilahla ke isilwane esisuke ke manje singene kuwena lese kuthiwa sihamba nawe ke manje usilahla kanjani, kodwa uthi usilahla leso uyaqinisekisa ukuthi hlala khona awukho umsindo ozofika ngoba ngeke usilahle mawuzophindela endaweni enomsindo sizobuya ngoba siyakwazi ukulalela, siyakwazi ukuthatha ngephunga. Uma ngabe usilahla usishaya ngengqondo wenzani? Umsebenzi waso isilwane ukuthi sifuna ukwenza izinto zakho zibe mnyama. Cha, ngicela ukucacisa kahle. Ngicela ukucacisa kahle ngolosihlanu ngo-8 ukuthi sikhishwa kanjani. Ngicela ngolosihlanu nje ngo-8 ngiyobe ngichaza ukuthi silahlwa kanjani ngenkukhu emnyama nemhlophe nekhandlela nethawula bese